hayi wozani ngani zakwethu nginibikele indaba eyishaqisayo wozani ngani zakwethu nginibikele njengoba nginiqalile nginibikele inetwork inqamukile ngoba kwablockeka inetwork ngalesi sikhathi kufika amaphoyisa ngifuna ukunibikela nje ukuthi ke i-overall conclusion regarding the matter kababa sihambe yafika ngifuna ukuthi nizwe ngami ngimtshene iqiniso kuyilona lona ukuthi kwenzakaleni yini enzekile eyikalile akuyiyona yona futhi oqala nje ke ubaba lokusila ubambe emhlangano lapha kukhona umama uNkosazana kukhona umama noSiviwe uminister wamaphoyisa ukhona ke obaba esimahashule belokubefika befika namhlanje ke into eyenzekile le ntambo yamaphoyisa ebisuka lapha intambo yamaphoyisa lena isuka lapha na imoto bathe mabeyibala bathi zo 160 imoto zabaphoyisa bezo 160 ebezisuka lapha lamaphoyisa namanje ayikajiki zonke ezinye zihamile namanje so into eyenzekileke ubaba Msholozi uboshiwe uncamalala kuyolala ejele kuyimanje kodwa into eyenzekile ukuthi ulwile ukuthi angathathwa amaphoyisa angene evenini ngenxa yokuthi usabelile ukuthi kuzochitheka igazi labantu abaningi eNingizimu Afrika bese phinde futhi libekwa egameni lakhe wahamba ngesecurity yakhe kwavunyelwana ukuthi ahambe njengamanje ulala ejele laseSikhoti ubaba uNcamalala leke nginibikela khona kuyikho akuhluziwe kunjoba kunjalo nje futhi awona wonke umuntu oyaziyo leyo nto leyo ngiyogcina ngiyazile kodwa injengoba ngiyibeka mina emlandweni ke weza laseNingizimu Afrika ubaba walelo inkululeko usejele namhlanje bazamile ukuthi negotiate nabo ngendlela negotiate ngayo nabo ukuthi at least ke abe nomuntu ke wakhe ozokwazi ukuthi ke eyamphekele ngenxa ukuthi akwethenjelwe izitha lezi ekesilwa nazo zikhona kuyajatshulwa ke koStellenbosch kuyajatshulwa ke yonke indawo ke uyajabula ke inunu lezi ezisiphethe ziyajabula ke kanti zakwethu funa nazi ukuthi njengamanje nginibikela ngaphandle komuzi kaZuma ngiphandle komuzi kaZuma isikhathi njengamanje u22:12 uhambile ubaba ke useyolala ejele la kuphinala le eSikhoti hayi wezivile nje babekubikiwe lapha yolala khona ke ubaba ephelezela kwabantu silile siqhume ngaphakathi ingane zakwethu siyashaqisa omama bekhala njengoba nibone nama ambulance umama uMakhumalo akekho right critical condition. This is a serious news ekhona njengamanje ngisho laba besiyen EMCA nje namba basekhona kodwa abakwazi lokho engishoyo lokho exclusive engibikela khona mina uyabona kodwa sekubikiwe ukuthi isimo sinjani njengamanje eNingizimu Afrika ngani zakwethu ubaba uyolala ejele for the first time Khensani no 8 years liyolala ejele ngecala engazange azaleze angena case number elingenalutho into enjalo ke ngani zakwethu ngithi ke ngani zakwethu lalani kahle bonke udadewethu nabafowethu nephephe nesikhathi sekhefu nasi sikhona izimo ezikhona ubaba naye akekho right ke akekho good condition ngesimo abesona sikwazile ukuthi sigcine sibonanile naye ngendlela sibonanile ngayo naye kodwa isimo sibhlungu kuhlungu ngani zakwethu emlandweni umuntu omnyama walona inkululeko angcobe khona isigaxa senzile esiphathekayo ngokuphilisana nje ukuthi cha ndoda kudluka kuhlala omunye kuyimanga ngikhuluma kwagcina kwenzekile ke lokho kwenzekile ke eNingizimu Afrika ke ilokho ke nginibekela khona bafowethu nodadewethu ilokho ngani zakwethu
ilokho ngiyanibekela khona ilokho nje ilokho bafowethu. Sizamile ukuthi nathi sibonakalise ukuthi asiyithandi lento. Sekunina-ke ngani zakwethu ukuthi ngicabanga ukuthi-ke lento ifanele noma ifanele. Sekunina sekuyojaja ngani zakwethu. Kodwa mina ngikwenzile ukuthi ngibikile ukuthi ngizosondela la nginibikele ukuthi hamba kanjani futhi kusuka nokuhlala futhi sizolwa silwele iqiniso. Ubaba-ke cha wathatha isinqumo sokuthi hayi ngoba le ntambo yamaphoyisa anganguzulu ebheke kwanodwengu futhi angaze ngiyibone engaka ukuthi-ke kunoma kufike ehlazweni njengalelo angena khona emavenini ney'ntatheli lezi osizakele laba iy'ntatheli ey'sizakale uthatha isinqumo sokuthi ongcono uvunyelwa into ahambe ngey'moto zakhe njalo njengani zakwethu. Ngiyabonga dadewethu nabo futhi ngiyabonga ekuyilokho nje bafowethu. Siyabonga.